Bantwana bedlozi elikhulu, ngiyakhuleka kubathandi nabalandeli bamkhulu Mngomezulu Ngonyama Umsamo. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngesihloko iningi labantu abangasinaki noma iningi labantu abanganaki ukubaluleka kwaso. Kusadliwa ngoludala ke izwe lakobantu lisaphila. Sisayigqaja ngobuthina nokulandela imigudu namasiko empilo ethu. Ayikho into eyayiqikelela noma eyayiba yigugu kumuntu njengokuba uma insizwa isikhulile iganwe ivuse umzi kayise emkhulu yelule igama likayise. Lokho yayikwenza insizwa ngeqholo lokuba ngizothatha intombi bese izogana phakathi kwekhaya ihlambulukile iphelele ebuntombini. Kwakuyigugu kubo elali yinto igcizelelwa ngaso sonke isikhathi. Kodwa kamuva nje lokho kwakuyigugu kuhambe kwahamba kwase kuvukelwa. Uma ngithi kwase kuvukelwa kunesihlava esasingandile ngaphambilini namhlanje singenisile. La othola ukuthi insizwa zanamhlanje kayisenendaba nenhlanzeko yesizwe, seziphushwa zinkanuko. Namhlanje into esiphuthuma phambili ukumbatha nengane yomuntu, imigudu ingalandelwe. Namhlanje sekujabulisa inkanuko yomzimba kepha kungalandelwanga okufanelekiyo. Yize lesihlava sesikhombisa ukuthi sidla amahawu namhlanje, singenisa kuhle komfula. Wena wabona uthukela selibheke olwandle lochitha olwandle luza nezingodo. Luhlokoma. Namhlanje kodwa noma kunjalo impi yomubi yalesi sihlava ikhomba ukuba usanda nezwe, iba ukhula elemboza ubugugu bethu thina kubantu. Siyabonga ukuthi basekhona abasenawo lo nembeza nokuqonda ukuthi kwakungani, kwakubaluleke ngani ukuba umuntu egane ehlambulukile phakathi komuzi oyise emkhulu. Lokho kwakungenziwa ngoba umuntu nje wayekwenza ngoba ethanda, kodwa wayekwenza ngoba sasiqonda ukubaluleka bokuthi njengoba eza lapha ekhaya lo malokazana kumele ezehlambulukile ngoba uzovusa lo muzi, uzoletha inkosana nenkosazana lapha ekhaya ehlambuluke engabangwa zidalo.
Isintuke sethu ngisithanda ngento eyodwa ukuba asinawo umgodi noma umgqomo wokulahla umuntu. Kunezinto namhlanje kufuna sinitshene zona ukuthi noma usuwenzile ke lokho wangena kulelo chilo. Uma uthathe ubuntombi bentombi waqede wasuyishiya wangayiphelelisa, yazi ukuthi wenza icala. Leli cala alikho nje emndenini wakini, nakumveli nqangi uqobo ulobile, nakwimvelo ulobile leli cala. Imvamisa ke leli cala ke lidle isizukulwane sakho. Khona umuntu namhlanje othi ngineshwa ngizela izingane zamantombazana kodwa inhlahla yomendo azinawo. Ekhohle ukuthi yena ekhula wenzani sekubuya lokho. Kodwa ke angikho lapha. Ngilapha ekutheni ke uma usumthathile lo wesifazana ongasaphelele, kungaba ukuthi ubuntombi bakhe abuphelele noma usenomntwana, kuneqiniso kufuna silimele singalishendisi. Lowo umuntu wesifazane okisasithiwa ishelela ngozi noma ivelela ngozi noma iphulaphiko, lo muntu usuke engasakufanele ukube ngakuzalela inkosana, kepha usezokuzalela indlalifa, ngoba inkosana nenkosazana awuzikhetheli, awuzikhombeli, ikhonjwa imvelo nomdali kuwe. Ilezi ingane zokuqala ozibula ngazo. Yingakho kwakuphoqa noma kwakugcizelela ukuthi intombi ayizonge iziqala ukulahla ubuntombi bayo emzini, kuze izithelo zokuqala zazo mayibusiswa ngentombi kuthi ibusiswa ngomafungase ngenkosazana yaleli ikhaya. Uma ibusiswa ngensizwa kuthi ibusiswa ngenkosana yaleli ikhaya. Uma kodwa sekwenzekile lokho, sekufuna sibe nendlela yokulungisa. Iqiniso lithi uyinsizwa nje ungazange uzalise noma uthola umntwana ngaphandle, awukwazi ukuvela uzibule ngumuntu osesele. Awukwazi. Kuyakuphoqa ubuthatha intombi okuyiyona ezokuzalela inkosana, lona sezele sengaba yizibi zakho ebe owesibili noma ebe owesithathu, kuze inhlambuluko yakho iphelele. Asibuyeleke kulokho okuwumongo engifuna ukukhuluma ngakho ukuthi usumtholile ke lo wesifazane uthola ukuthi unomntwana. Wenze njani ngoba uyamthatha manje ufuna ukuba akugane. Kubalekile ke ukuba uma selisinile udwendwe, khuluma ngomgcaco, bese kuthi ntambama ngaleli langa kade kusina ngaludwendwe, wena uyothatha imbuzi, wena wesilisa umyeni walo wesifazane, ukhuphuke emsamo ngalembuzi. Uthi nina basekutheni nabodla kadla bonke abanhle bomfiswa, bolubele, bombikiza. Cha, ngiyacela ukuba ngale nkuleko engiyibambe lapha, njengoba ngisondele nomalokazana wenu engimthathe ngoba ngimthanda, ukuba uzongakhisa lo musa.
Ngicela ngale mpahla ukumhlambulula. Ngicela ngale mbuzi ukumhlambulula ukuze engene la ekhaya engohlambulukile. Ngiyaxolisa ukuthi ngithe mangiganwa ngase ngiganwa umuntu ongasaphelele. Ngithe mangiphuma ngithungathi induku kepha ngigawule ngayitholisa ivavekile ngenxa usengize ngayigawula ngiyayithanda. Ngicela ke namhlanje ukuyehlambulula nezalukazi ezagana zizintombi lapha ekhaya. Zimemukele ngicela ukumgeza ngale mbuzi. Ngimgeza nezandla nabantu besilisa akade embatha nabo. Ngiyamesihlambulula namhlanje ukuba angene engopheleleleyo phakathi kwaleli khaya. Bese maqeda phume lembuzi yethiwe kahle masisi yethiwe kahle bese niya ngaphandle kwesango. Fika ngaphandle kwesango uthathe lenyongo nomswane osufaka emanzini bese umfaza egeze mayiqeda ukugeza lenyongo encane esisele bese uyicontsisela emalungu eqale lapha phakathi kokhakhaya uwacontsisela amalungu omzimba uthi mkami namhlanje ngiyakuhlambulula namhlanje ngiyageza izandla namadodo bekade wembatha nawo namhlanje ngiyawasula kuwe. Ngicela mawuhlambuluke ungene phakathi kwaleli khaya ungohlambulukile. Leyo mbuzi leyo ayidliwa ngoba usuku uyamhlambulula ngawo yayishiswa noma igqitshwe nje lapho. Ngiyancomeke ukuthi mayizolahlwa imbuzi ayishiswe kunokuba nje igqitshwe ngoba izovundululwa izinja. Kwesinye isikhathi itholala amathambo bese abakhunkulu bekwazi ukwabhila. Kodwa mayizoshayishiswa akusosona isikhathi la ezoshiswa khona isikhathi ekufuna igqitshwe nje khona. Mase sewuqedile lokho ehlambuluke bese ngene ezangaphakathi. Mangena ngaphakathi usubuyela naye futhi endlini. Uthi nina basekutheni njengoba ke sengimhlambululile sengizomcelela usuthatha imbuzi esibili. Ngale mbuzi ke ngizomcelela ke manje ukumngenisa ezalukazini zalapha ekhaya. Zingamxwayi zimemukele njengomakoti osehlambulukile. Leyo mbuzi ke iyona mbuzi ewawuyenza isithebe. Ekwakuyona mbuzi leni eyayidlelwa endlini yakwagogo. Iyona ndlela leyo yokuhlambulula owesifazane okugane ngasaphelele noma esezele. Iyona mbuzi lena lembuzi yesibili eyisithebe wayethi mayisisibulewe lembuzi ethatha inyongo yayo ephinde egeze nangayo futhi. Useyayihlambulula ngokuphelele uwenzela ukuthi ethi mayiqala enza izigaba noma egcina imfanelo zobufazi phakathi kwaleli khaya engabi nenkinga. Ngoba lapha ekhaya khona izalukazi ezagana zizintombi awothi mayiqala esondela zimqhubuza ukuthi yena ewubani thina sagana siphelele lapha ekhaya. Lo muntu mayigquzwa abalelo sinomhlaba nakanjalo nabaphila bazomvukela. Uthola ukuthi umakoti akathandwa emzini uyazonda nje kodwa noma ingane yabantu izama ngawonke amandla ayazi kodwa ayithandeka ayitholi inhlalo kanti kuvuka kulabo abalelo umhlaba bathi akahlambulukile lo. Ngoba ubungozi eningabenza ukufihlela abasenyameni khohle ukuthi abalothu omhlaba bafihlela babona into njobe injalo. Kunemizi namhlanje engabe ifudumele othola ukuthi inokuxokozela inomsindo ngoba lezi zinto zinishayile.
Namhlanje ukhala ngokuthi wena umkakho akathandwa kwafuna emndenini kanti nawe ubenesandla salokho ngoba uthatha umuntu engasaphelele kodwa wangasamlungisela phela. Iyona ndlela leyo yokuhlambulula umuntu zimbili imbuzi. Eyokuqala ngithe ileno ofukhulume naye emsamo uphumele ngaphandle umgeze ngenyongo nomswane bese leni yesibili iyona ezoba isithebe ozophinda umhlambulule ngenyongo yaso. Uma wenze njalo lo wesifazane yokugana uyohlambuluka ngokwethongo kodwa eqinisweni akakwazi ukukuzalela inkosana noma usukwenzile lokho ngeke akuzalela inkosana kodwa uyokuzalela indlalifa enesibusiso, indlalifa eyogcina lo muzi, indlalifa ezowuqhubeza isibongo negama lakho libe likhulu kungabikho inxushunxushu. Bengithi angikukhuze ngikululeke lokho ngoba abaningi namhlanje imishado ichithekile. Namhlanje imizi inokuxokozela inakho ukuthula nishawa lelo phutha insizwa, nishawa lelo phutha abantu abami. Ngiyathemba ke idla amaningi esakeni ngiyathokoza.